everything. Certain things are just funa sisithulele nje. Ngoba singagcina singenabo abantu esibalapha abantu mesibatshela yonke into. Ungathiwa sibatshele yonke into ngempela sibagcina abantu sebengazi ukuthi basohlala. Yabo thereafter funa siyeke ukukhule nokhula sobona ntambama selishona ilanga. That's all. Sobona ntambama selishona ilanga ukuthi kwenzekani. Abona mangakutshela konke ulayini omhlophe manzi ephuza aphuma kwewater can ngeke uphinde uwaphuze. You rather spend money uhambe uthenga amanzi ngo5 liter azophuza. Ngeke awu understand. This is baba doda ngikho kwelapha. Good people, lezi zinto lezi kumele ukuthi nizazi ngoba ezinye izinto nje awuzazi ngoba uzoba nemali, but certain things wefuna uzazi. Ubone futhi ukuthi yazi lento that I learned from that stupid guy called Baba Dokotela Baba Sezwaja mfana omhleja kahle Musa. It makes sense today. Yabona ngoba uma ezinye izinto sizozithatha very serious sogcina singakwazanga ukuthi senze ezinye izinto. A good dog that inja nje enhle, big dog, beautiful one, ngiyayithanda ke nje. A very disciplined dog. If usuyinika ithambo emlomeni ayikhonkoti. I repeat, inja ekahle meqhamuka isigebengu ikhonkote, mekhonto engayiboni kahle ikhonkote. That is a good dog, disciplined dog. When it sees you, it comes, jump to your car, play around, ijizungeza imoto uvula isicabha ikudlalise. It's a beautiful dog. But if ukhona umuntu oseyiphonsela ithambo emlomeni, it will stop doing that. It will stop doing that because isinethambo emlomeni. Inja ikhonkoti nethambo emlomeni. Anyone who has taken a bribery will stop to perform his or her duties precisely because he has taken bribe and now is looking away. Sinabantu abaningi abanamathambo emlomeni akusasebenzeki nabo. Kunento engisafuna ukuthi kona ilokhu eyenzeka la kaMasipala le kuthiwa amanzi wakhokhela uhafu bla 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 because nginenhliziyo soft ne-IFP. Enye into angifuni ukuthi bengiyikhuluma imise izoba distracted njengoba beza ucampaign okhethweni ngithi mina nikwazi ukucampaign nje because you people you lied, we got proof, we got this, we got this, we got this. Ngisazozikhanselisha nami ukuthi ngiyilethe yini kwi-channel, ngiyikhulume yini kwi-channel ngalento abayenza bethi amanzi wakhokhela kanje ungakhokhela kanje. Ngisayidayishisa but inkatha believe you me, umsebenzi wayo wenza ngiyawuthanda.